Wedaniso, ihora lesishiyagalombili ngqo. Usukulungela ukuya esikoleni? Yebo mama. Ngiliphethe ipensela lami, iphepha, nesikelo sami. Ngikulungela ukufundiswa. Masihambe, sesishiwe yisikhathi. Sanibonani izingane. Sawubona thisha, ngiyaxolisa ngokufika emva kwesikhathi. Ulungile Daniso, ngena uhlale phansi. Nikulungele ukufundiswa zingane? Yebo. Ninawo amapensela? Ninalo iphepha? Ninazo izikelo? Manje dwebani unxantathu obomvu. Manje dwebani indingiliza eluhlaza okotshani. Manje dwebani isikwele siluhlaza okwesibhakabhaka. Manje singawasika lamashephu ukuze senze izithombe. Kuhle kakhulu. Hawu, yakhala insimbi. Yisikhathi sekhefu, sizobonana. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.